Uma ungowesifazane ungayijampi le video, kanjalo neyenu nensizwa iyeza futhi ezoveza ububi belumbo kubalwa konke nezizwe. Ezokwazi ukuthi nehlukanisele kahle ukuthi ilumbo liyinkinga ngani, and uma ngabe ngelinye ilanga lingasamtholi, lingamtholanga umuntu, liyagcina libulala umnikazi walo. Kuyadipenda kushiyana ilumbo. So into enye ebhedayo kakhulu. Ngilana-ke bantu besifazane kumina. Uma ngabe kuwukuthi unenkolelo yokuthi ukuze umuntu wakho ezokuza noma umkhwenyana wakho kufuneke umbhidanisele noma umdlise, yazi ukuthi leso siqalekiso leso esengunaphakade, ngisho ngale kwelo babamkhulu kulamathongo, ngishawa kini akulahlile same time wenza icala lesono ukuthi udlise indoda ngoba umuntu wesilisa wayedalelwe, ngisho kule ncwadi engcwele abayibiza ngeBhayibheli, wayevele namandla, enikezwa amandla. So-ke ukudalelwa ukuba yi-leader, umuntu wesilisa ukudalelwa ukuthi kumele ashaye umthetho ngoba ikhaya lingenawo umthetho liyafa. Ingakho phela namhlanje uma ngabe ubuka amakhaya ayinobaba ngampela abadisipline, othothi ngisho yonke into yakhona bayayimela, ngisho bengasekho amakhosikazi akhona asayibambile. Uthi ucela ubuhlobo enganeni yakhona, mhlawumbe uthi ufuna ukuthi izokuqoma ngeduku, ithi no. Wathi ubaba umuntu ofuna ukuthi sakho ubuhlobo naye noma mhlawumbe umuntu ongithandayo akofika esangweni. So noma engasekho ngisahlonipha amazwi akhe. Uthi kusajwa ngalowo mgomo uyayishwe lowo baba lowo, ngoba washiya esibekile isitrobho, washiya into yakhe eyibambile, wayithi nqi ekhaya. Ney'ngane zakhona wasethela something laphana, wayirobha ayizalele ekhaya. Uthi iy'ngane zakhona ziyagana nje. So-ke kuyicala eliphindaphindiwe ukudlisa umuntu wesilisa, ngoba one, uzomshayela umthetho bese esheshe yadlula emhlabeni, ngoba ngale nkathi wena umshayela umthetho, amathongo amakhehla abona ukuthi umntalethu usiyahlupheka, asimphumuze, simthathe. And njengoba ethathwa nje ngaphansi kwesandla sokuthi konke lento kumayelana nokuthi wena omdlisile, hhayi ukuthi okwakho kuphelile, isilengiso sakho sikhona esibekiwe. Yingakho phela ngeke ngiyikhulume le ndaba ngithi kumnandi uma usaphila. Ubona abantu bebulela abantu kangaka nje bengenankinga, ngisho kuvela umuncu nobuhlungu bemndeni, kuvela usizi, abantu beze bebona ukuthi ukubulela umuntu kuyinkinga engakanani. Kodwa hhayi, abanendawo baphila emhlabeni, bayazi bazoya ey'nyangeni befike begeze bese beba-right, becansi kuphelile. Into isingenzeka, Nkosi yami, iqalekisa iy'ngane, uzothiwa y'hlala emabhrijini, uzothiwa iy'ngane y'dayisa. Eyi, kungakuningi okungenzeka ngento eyenziwa yilowo mzali, ngoba kuthiwa isono sabazali sehla kuphi? Sehlela ey'nganeni. So-ke nawe uma udlisa indoda, ohleze wazi ukuthi unecala, izosheshe idlule futhi umyeni wakho. Okwesibili, umyeni wakho mhlala aphela idliso, uyokushaya. Lezi lwana umfake zona ziyophenduka zibe ubutha kuwena, zikushaye. Ngikhumbula kahle ngesinye isitory somunye usisi engitshela sona la, wayedlisa umyeni wakhe. Usefuna manje ukumtshela ukuthi la yasemhlupha kakhulu, yasemhlukumeza kakhulu, yasemshaya ngakhona. Isiphele lento, sekuhambe kwakhona isidalwa simkhumbulayo umuntu wesilisa. Abanye bayaphalaza beze betshela kuthiwa wena udlisiwe, ethi uyafika kumthandazo, afika emthethweni udlisiwe. Nasi isiphungo selilikhulu idliso lakho, lizovele likubulale, phuza nasi isiphungo selifele ngaphakathi. Yabona-ke lowo muntu wesilisa, uma ngabe sekuthi seliphelile idliso, ayi, ngiyakutshena sisi wami, indoda akudali ukuthi ishaye umthetho. Ukudlisa umuntu wesilisa kumlethela ukuthi asheshe afe, ngoba uzoba isiyabhuyabhu abe singayingi ekhaya, bese kuba isiqalekiso kuwena wesifazane. Thothi uhamba egcikeni nje umakoti, kodwa okusalayo unecala elikhulu and ongeke uze ukuthola ukuphumula ngampela. Ngisho uhambile uyele kwelo babamkhulu, ngeke uze ukuthola ukuphumula. So-ke izinto eziyimithi zinomthelela emibi. Yingakho ngiyentshela umuntu ethi hhayi, ngifuna ukusebenzisa iy'nkomo zami, qhawe ziluswa abafana zilapha zingahlakazi, zingathathi. Mina ekugcineni lezo y'lwane lezo ofuna ukuy'faka sizolala ney'ngane zakho, sizolala namakhosikazi. Kunemizi ngampela othothi inemfuyo seyihlonipha, kodwa iy'ngane zakhona amakhosikazi akhona bathwele kanzima, otikolosho balala nabo, ngoba yonke into inobubi bayo uma uyenza. Indoda, umuntu wesilisa akadliswa, udalelwe ukuthi abeke ashaya umthetho, angabi isingayinga, angabi isiyabhuyabhu, ngoba umuzi ngenhloko ukuthi ikwazile ukuthi imele into yayo. Iyeza ividiyo noma ingaseyona okokuqala wensizwa, lento yokucupha umuntu wesifazane nobungozi bayo
ukuthi ucuphe umuntu wesifazane kube nobungozi obungakanani. Nabantu besifazane, hlalani emthandazweni. Umuntu wesifazane uyayikhuleka, hlalani emthandazweni nikhuleke nithandaze. Uma kukhona into ongayiboni kahle unesinqindi wena washada ngesintu wena, hambe umcebe ebhokisini lapha nawe uthi umdlisi, uhambe ukhulume nesinqindi sakho ukuthi nangathatha ngibeka kulo muzi, iyona into lena ngilethele yona kulo muzi, ikhona lo mshado lona engifunela wona nazalukazi zakithi, njengoba namhlanje imiyeni wami engenzela 1 no 2 no 3, musuke uyidlisa indoda. Ayidliswa. Ku-Facebook ngikhona, ku-YouTube ngikhona. Ngiyabonga ngethuba.